Awubuye naye. Uzoba nenkinga wena. Nina nidla imali zabantu. Uyakhuleka, Nina nidla mkhulu. imali zabantu. Bona ukungithanda. Ngicela ubuye ngapha sisi, ubuye Uyakhuleka, ngapha. mkhulu. Nina nidla imali zabantu mina. Ya nangu sisi mfethu sihamba naye. Nangu. Hawu. Uyamazi? Uwe lo ozongilethela labantu laba manje usula nje amaphoyisa yonke la lezi mfishi imfishi la kwami. Into edala engenzela okomkhulu ngiyakufonela ngisakuthole ey'ngcingweni. Awukwazi kwami wena manje. Zonke iy'ngcingo zakho uyivalile mkhulu. Eh siyasebenza phela thina ngeke ngeke usimina ngaso sonke Mkhulu isikhathi. ngithe uma ngithi ngiyeza la ngathi ngiqhamuka la mkhulu wawuvala indlu yakho wavala igate lakho. Ngeke ngikwazi ukuvula igate lendoda. Ngiyasebenza. Okay. Ukusebenza kusho ukuthini? Uthe ubani uthe uhlomuka? Ya. Wenziwa yini mawubona usisi ungena uvala umnyango? Angiyakutshela nje ngoba ngingena ngaphakathi kumele ngalaphana ngihambe ngiyobingelela laphana ngishise nami lezi zinto zami laphana ngoba ngoba ngilalela la mfana wami. Ngane yami Okay, usuke awu- Hey, hey, Awukwenzanga ngani pho makuqhamuka mina uhambe uyobingelela? Uvala Why igate. why ubingelela ngoba sekuqhamuka umuntu Angiziyatshela nje ukuthi mina ngoba ngisebenza abantu ngizwa imimoya lapha esikweni. Ayikho. Manje ngeke ngashisi la wami Hayi, ngivikele wena, isigodlo sami. Hayi, Uqedile wena, imali yami scam lo, baba. scam lo mjita. Imali yani ngiqedile Wena kakhulu. scam lo mjita. Imali yani ngiqedile. Mkhulu asikhulume mkhulu njengabantu abadala ngize la mkhulu ngibhalele la iNyoni TV kwenzakalani ngicela bazongisiza mkhulu. Eh kwenzakala kokuncuka yini? Mkhulu izinto zakho nginika zona zingenzeli lutho mkhulu. Mkhulu kwana njengoba usuthathe nemali yami yokugcina mkhulu uthi uyongigeza wangigeza akwenzeki lutho mkhulu. Egcineni lami nje ngathi gijima otikoloshe. Futhi ngisola ukuthi batshalo uwena. Uyabona lento wangenzela yona egcineni, Ingane mkhulu? ingane abazukulu abazukulu bama ingane kuthiwa zibona ebusuku azilali. Yebo, ayilali ingane zami. Ziyakhala zikhomba izinto eziyibonayo. Ayilali. Uyabo? Ekugcineni futhi Ilesikhohlakala, usisi ukhohlakele. usisi into awuzomlaphela yona wena awenzanga kona. Wena labo tilo sokhuluma uyabo ububabona? Hayi ushilo Okay, bengingabatsheli abantu ukuthi kwenzakalani. Uma kukuthi ayikho lento ayishoyo, why ubaleka amaqhamukayo? Ayi uyabaleka bo. Ayi uyabaleka bo. Ngingena endlini ngashisa izinyamazane esigodlweni sami ngobani ngibalekela le mimoya. Inyamazane zakho ayisenzi lutho ayinuki nokunuka. Ngejubane njengoba ungene ngejubane nje. Hayi baba musukudlala ngayo. Wena hle uzongidelela Uzongidala. Sazile uzokudelela uzofuna imali yami. Ngimcela ukuthi bazongifunela imali yami. Uhambe uye kwami uyomba leya nto wayitshala lapha egcekeni lami. Lalela la. Ungangibizi ngentombazane. Lalela la. Angisayena manje uma Kumina- sisitophe kuwena sengiyintombazane. Kumina Ubuhlala lapha uthathe imali zami zinganani imali zami ezikwena. Zinganani Kumina imali zami uyohlezi ezikwena. intombazane. Kunina Hayi ngohlezi. mkhulu ngeke ngidlale kuwena mkhulu ngeke ngidlale wena mina. Wengidi mina ngeke ngidlale wena. Okay, Ngifuna imali zami. mhlambe lento uze siyiqale ekuqaleni. Wengane yami angatshela ngamfica ehlala kuleli kopi njengoba esakhe kangaka nje. Hey! Hey kahle kabongi. Imali Lalela yami. la wesisi. Yawulokhombisa khona ke mfana wami ukuthi ngobane Hayi, ungangiphushi. lalela. Ungangiphushi. Wena musolokhu ungithinta Mina ungangiphushi. Hlahlela ngezulu le mini kabhangi ngeke lenze lutho. Wahluleka ukushaya nani shaya ne-stroke. Wahluleka wahluleka. Ngoba ubona ngihambela nje. Wasizwa Ubona abantu ngihambela nje. Wasizwa abantu lokuyilapha. Kephi khona? Wena, Lalela lana ke sisi. ngifuna imali Lalela yami. ngitshele ngane yami. Uyabona ngoba lo muzi lo ubona umngaka. Yabo ngoba ubona le gceke ngokola nokusho linje. Eh. Eh. Ingoba imali yami. Yini? Imali yami khohlakele kabi. Lalela la. Awuzoyikhipha. Awuchazelanga ukuthi Bazohamba- ngizolapha kahle Bazohamba phela.